ngifisa nokuxolisa khona lapho ngibambeke ngebhantshi kodwa ibhantshi lami liyabambeka. Nginomsebenzi engiyowenza la kumnewethu olapha etholeni, kodwa ke ngithe uma sengitholile ukuthi umsindazo ngapha sengithi cha ngidlule ukwedlula kwami lapha ukubona ukwenza umsebenzi wasisizwe. Ngiyathokoza-ke Mabhungu amancane amahle ukuthi ngimthole lapha. Ninenhlanhla njengakade Mphephethu Gwala, ninenhlanhla enkulu okuzowela endlebeni zenu okwawela kuthina ngeminye imini. Ninenhlanhla ukuthi nikuthole. Ubaba uMsindazwe isitsha esikhulu sesizwe samaZulu, isitsha lesi esihlonishwayo, isitsha sobukhosi, inqolobane ifaka ukudla, uyinqolobane egcina ukudla kokuthi kuphile isizwe samaZulu. Uma elapha ahambile usekhaya, ikhaya lakhe leli ngoba umuzi wesilo lo wakwamakhaya, umuzi wamakhosi. Ngifisa ukusho ukuthi linenhlanhla ukuthi nizothola lokho enizokuthola. Ngicela nikubambisise ukuze nikhulise isizwe sakithi esiqhenyayo ngaso isizwe samakhaya. Ukukhula kwenu kuyobe kusho ukudlondlobala kwalesi sizwe, kuyobe kusho ukudlondlobala kwesizwe sikaMdlokombane okunjengamanje sibhekwe indlulamithi edla kwezindlu ihlahla. Inhlanhla-ke leyo Banguni, ngicela ningivumeleke ngiphakamise uMntakangomane, uMntakasemdletsheni ohlala iminyaka njengekade echaza uGwala eduze nesihlalo sobukhosi. Ubile eduze kaBhusha kaNayifi, wahlala noMdlokombane ukudla amadoda. Namhlanje uhleli nendlulamithi edla kwezindlu ihlahla. Akuyona-ke into encane leyo, kuwumlando omkhulu. Thina nje sifikele kuwo lapha eNdlunkulu sakleza, namanje sisahlele kahle. Wena wesilo Sindazo. Ngokukhulu kuyithoba ebengakulindele nami ukuthi owenkosi useyongethula ngazo zonke lezi gaba seyishilo. Angiqale ngibonge uMphephethu uGwala oyena osiphathele uhlelo. Ngibonge uNdunankulu wesizwe sakwamakhanya okuyisibusiso kimi ukuthi nakhona lapha ekhaya ngangiphelekeze ngonyama noma ngasazi ukuthi 1971 kuzobekwa inkosi ezalaleko 1976 ngangikhona yiminyosi eyayimemeza ngaleso sikhathi. Okungumlando futhi ukuthi nenkosi ekhona ngibe ingxenye yokugcotshwa kwayo. Kushuthi nami lapha ekhaya kwaMakhanya nginomlando omude. Uma ngathiwa ngithe ngibonakala lapha ngijinyiswa ngabantu, ngingaba necala ekhaya lakwamakhanya ukuthi awumbalo libe nemgijimisi. Angibingelele ey'nsizweni ngokukhulu thobeka, ngingakasho lutho. Ngijatshuliswa ukuthi kwaMakhanya bakwazi ukuniqoqa
ningakuba ningaba sekunesikhatshana ngifikile ngingene selingenile lapho kukhona insizwa cishe ezimbili noma ezintathu ekeza likhuza ngokwehlukana zangihlabelelisa ngokuhlukana kodwa kunake kakhulu uma bengingaba kuthiwa ngaphandle kwaleli holo angiboni bengeke ngithi ninodwa akuyibo obaba uMakhanya engibaziyo. Ngijatshuliswa ukuthi laba bebenikhuza bayalingisa nani nenivumayo niyalingisa. Lokhu engikushoyo kumqoka ngoba kwenza ukuthi umuntu ezwe ukuthi uma ebela izolo ela namhlanje angaboni umehluko noma angezwa umehluko wokwayizolo nokwanamuhla. Ngakho-ke isibusiso esikhulu leso ubukhosi bakwaMakhanya nabadidiyeli nabantwana abazalwa kwaMakhanya beyibo abadidiyeli kodwa futhi bezelwe abayigcinileyo. Sisenesibusiso lesi sizwe ukuba abantwana bokuzalwa bakhona bakwazi ukugcina into njengoba injalo bayedlulisele kimi njengoba injalo. Kuyamemezwa kanjalo uyinkosi yohlanga.
Shut up.